May be seated in the presence of the Lord. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi. Baba, namhlanje ebusuku ngisondela phambi kobuso bakho, nguNkulunkulu omuhle, nguNkulunkulu othandekayo. Bonga ububele nokugcinwa nguwe, ngibonga umusa wakho namhlanje ukungigcina, ngibonga umphefumulo osekhona enyameni. Udumo lonke libuyela kuwe wena ongubaba wasemazulwini. Akekho omunye babona amandla ongafanele kubongwa ngaphandle kwakho. Sibonga inhlangano yabangcwele Nkosi, sibonga ubukhona bakho Somandla ukuba sibe khona kule ndawo Nkosi, kungenxa yomusa, akusikuhlakanipha nolwazi lwethu uNkulunkulu namandla wethu, but Lord, it is your grace alone that we are here today. We are gathered here, we are praying to you, Lord. uNkulunkulu, namhlanje ebusuku Nkosi sicela umusa wobuya kuwe uNkulunkulu namandla, phimise ngathi uNkulunkulu namandla wonke, usebenzise ngokwentando yakho egameni lika Jesu Kristu inkosi nomsindisi. Sibonga babona amandla wonke ukuhlala etafuleni lakho Nkosi, babona amandla, futhi siyakholwa uNkulunkulu namandla wonke ukuthi wena kuwe nguwe babona amandla onkosi phakelayo. Khuluma babona amandla ngokhulumayo, khuluma nalo hlezi phansi egameni lika Jesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Amen. Blessed be the name of the Lord. Amen. Amen. I would like to extend my salutations to the apostle and the lady pastor of the house. Ngithanda ukudlulisa ukubingelela kwami kumpostoli kanye nomamfundisi. All the ministers in the house of the Lord, Nabafundisi bonke egameni lenkosi. Mothers and fathers present, Omama, zintombi, bobaba. and the young people and young children. Nabantu abasha kanye nosonto sikole. All you are greeted in the name of Jesus Christ, my Lord and Savior. Amen. Ngiyanibingelela ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. This evening, Namhlanje ntambama, I want to talk about the power of a dream. Ngifuna ukukhuluma ngamandla wephupho. The power of a dream. Amandla wephupho. It has been embedded into my heart. Kubekiwe enhlizweni yami I would touch this subject tonight. Ukuba ngizothinta lesifundiswa namhlanje. I believe that God is doing things in a unique way this season. Ngiyakholwa ukuba uNkulunkulu wenza izinto ngendlela ehlukile kule season. Because we are entering into a threshold of prophetic and apostolic. Singena kolinye uhlelo lokuprofeta nalubopostoli. Whereby we are going to witness the glory of the Lord Lapho siyokubona khona inkazimulo kaNkulunkulu in a marvelous way. Ngendlela ehlukile. There were men in the Bible Kwakunamadoda eBhayibhelini who, when they witnessed the glory of God, they ran uma away. Bebona inkazimulo kaNkulunkulu. It is not only demons and devils who will end up running away. Akusimadimoni kanye nosathana bagcine bebaleka. It's even those who are in the house of the Lord who will Nalabo run away. abasendlini kaNkulunkulu. It is not the fear of evil. Akusiukwesaba bobubi. It is because they cannot comprehend what they are witnessing. Ngoba abakwazi ukubekezelela lento abayibonayo. Come with me to the book of Genesis 37, verse 12 to 20. Yehla nami encwadini kaGenesis 37 12 to 20. From verse number 12 to 20. Joseph is sold and taken to Egypt. One day Joseph's brothers had gone to Shechem to take care of their father's flock. Jacob said to Joseph, "I want you to go to Shechem where your brothers are taking care of my flock." Joseph answered, "I am ready, father." His father told him, "Go and see if your brothers are safe and if the flock is all right. Then come back home and tell me." So his father sent him on his way from Hebron Valley. Joseph arrived at Shechem and was wandering around in the country when a man saw him and asked him, "What are you looking for?" "I am looking for my brothers who are taking care of my father's flock," he answered. "Can you tell me where are they?" Verse 17. The man said, "They have already left. I heard them say that they are going to Dothan." So Joseph went after his brothers and found them at Dothan. They saw him in a distance. Before he reached them, they plotted against him and decided to kill him. Underline that verse, verse 18. Yes. They plotted, they saw him in a distance, and before he reached them, they plotted against him and decided to kill him. They said to one another, "Here comes that dreamer." Here comes that dreamer. Verse 20. "Come on now, let's kill him and throw his body into one of the dry well. We can say that the wild animal killed him. They will see that, then we will see what becomes of his dream. Then we will see what becomes of his dream." Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Shortly, Kancane before I can go into the context of this scripture, ngaphambi kuba ngingene esifundisweni salencwadi, you have to notice that when we talk about dreams, kufuna uqaphele uma sikhuluma ngamaphupho, we have three levels of dreams. Sinamazinga amathathu ukuphupha. We have dreams that come from the Lord. Sinamaphupho avela kuNkulunkulu. We have dreams that are inspired within a person, personal dreams. Kunamaphupho ehla ngumuntu. And then we've got dreams that are false dreams that come from the devil. Bese kunamaphupho okungowona avela esitheni. Number one, what you need to notice about dreams is that the spiritual realm is a form of communication with dreams. Kufanele uqaphele ukuba amaphupho ayindlela yokukhuluma In the spiritual realm. Ezweni likamoya. So the spiritual realms, let's say line of Vodacom or MTN, Masithi ezweni likamoya kufana nenetwork yaka Vodacom noma yaka MTN. One of those networks is dreams. Enye yazo ngamaphupho. Particularly, people tend to misinterpret or confuse dreams and visions, Abantu bayawaconfuse amaphupho nemibono, whereby they think that a dream is a vision. Bayitshela ukuthi iphupho umbono. And we must be able to distinguish between the two. Kufanele sikwazi ukwehlukanisa lezi zinto ezimbili. Number one, a vision is a contemplation, or it includes things that are futuristic. Umbono into eveza izinto zakusasa ezizokwenzeka. A vision is something that is heavenly ordained. Umbono yinto egcotshwe ngamazulu. You as a person, you cannot have a vision by Wena yourself. Njengomuntu awukwazi ukuba nombono. You need to have a connection with heaven to have Kufanele ube visions. nokuxhumana nezwe likamoya ukuze ukwazi ukwamukela. So a dream, even if the heavens are not in communication with you, you can still dream. Noma amazulu angaxhumananga nawe uyakwazi ukuphupha. That is why sometimes we dream at night. Some of the dreams we forget them. Ebusuku siyaphupha bese amanye siyawakhohlwa. Or we get confused by some of the dreams. Bese siyaconfuseka ngamaphupho. Because it's normally, naturally, what is happening in the spiritual realm. Into eyenzekako ezweni likamoya. Now, let us understand this, brethren. Masiqonde nansi into bazalwane. When we speak of a spiritual realm, we are not speaking of heaven. Masikhuluma ngezwe likamoya sikhulumi ngamazulu. Heaven is also a spiritual realm on itself. Amazulu yizwe likamoya lilodwa. But there is a firmament between man and God. Bese kunokwahlukaniswa between uNkulunkulu nomuntu. Yeah, in the Zulu language, kuthiwa umkhathi, a firmament. Amen. So the firmament, Umkhathi it's where all kinds of spirits function, kulapho yonke imimoya isebenza khona, whether godly or ungodly. Imihle noma ingemihle. If you can remember very well, Uma ungakhumbula kahle, What led Daniel to fast 21 days Into eyayenza uDaniel ukuthi afaste i21 days was not his mind, wakungewona umqondo wakhe, but it was the desire to hear the response from the Lord. kwakungulangazelela ukuzwa kuNkulunkulu. He did not just decide to say, "I am going to fast these multiple Akathathanga days." isinqumo ukuba ngizofasta manje, But because in the firmament ngoba emkhathini there was something holding his answer. Kwakunento ebambe impendulo yakhe. And the program had to change in heaven Kepha uhlelo lwafune kuba lushintshe to say, emazulwini. "Before you say many things about the response, Ngaphambi uzosho okuningi ngempendulo, please inform my servant tshela inceku yami that your answer came on the first day when you spoke." impendulo yakho yehla ngosuku lokuqala ufasta. But the problem was in the firmament. Kepha inkinga yayisezwe yayisemkhathini. Therefore, as children of God, we need to know how to navigate the firmament Singabantwana baNkulunkulu kufanele sikwazi ukuqonda umkhathi to be able, like our Lord, to pull down strongholds in the firmament. Ukuze sikwazi ukwehlisa ama-altare ezweni lomkhathi. Because as a believer, one of the things that delay your answers in prayer, Njengamakholwa into eyodwa ebambezela impendulo one zenu, of the other reasons that makes you to lose hope in your prayer, yenye yezinto ekwenza ukuba ulahlekelwe ukhuleka, is the inability to pull strongholds in the firmament. ukungakwazi ukuletha ama-strongholds phansi. But I declare tonight, Siyakhuluma namhlanje as a child of God, njengomntwana kaNkulunkulu, the same power that was declared lamandla that Christ died on the cross la uKristu awafela and he esiphambanweni finished all the work in Calvary. Waqeda konke. And the Bible says in the book of Colossians, Bese iBhayibheli lithi encwadini yabaseKolose, he spoiled the enemy oh my God, and he took all his power in his wathatha armament. onke amandla akhe. And the devil was left without any weapon. Bese uSathane wayengasanaso nesikhathi. Today, the Bible says you are more than conquerors Namhlanje iBhayibheli lithi singaphezu kwabanqobi because he understands there is no weapon formed against you ngoba uqonda ukuba asikho sikhali esihlolelwe wena that shall prevail. esiyakuphumelela. What is happening? Yini okwenzekayo? Jesus, our Lord, uJesu Kristu inkosi has yethu pulled down all strongholds, waletha zonke ama-stronghold, has defeated all principalities, wanqoba onke ama-principalities, has spoiled all the powers in the firmament. Wathatha wonke amandla emkhathini. So today we speak boldly. Namhlanje sikhuluma You sikhululekile. can go kwaMhlabuyalingana. Ungaya kaMhlabuyalingana. You can go to whatever river. Ungaya nakumuphi umfula. You can go and fetch power kwintumba. Ungayolanda amandla But entumbeni. that same power Kepha lawo has mandla been spoiled, has asusiwe, been defeated. Nqotshiwe. So when you pray, Uma ukhuleka, you must declare this in your prayer. kufanele ukusho lokhu. No weapon Asikho sikhathi formed against me esihlolelwe mina that shall prosper. esiyakuphumelela. No weapon. Asikho sikhathi. Now, the issue of a dream. Nansi inkinga yephupho. We have to understand that where Joseph is dreaming, Masiqonde ukuba uma uJoseph ayephupha, let us also distinguish the source of the dream. Masihlukanise isupplier yephupho. Yes. Where is the dream coming from? Ukuthi leli phupho livelaphi. And how is the dream relayed? Ukuthi libekwe njani. Baba Mnisi, if you can read with me in verse 3 of this same chapter. Uma singafunda uverse number 3 wale ncwadi. When the Bible introduces Joseph, it says he was loved by Jacob Uma iBhayibheli limveza lithi wayethandwa nguJakobe and he was favored by his father in a manner that he even made a coat for him. Wayethandeka kuba bakhe waze wamenzela nengubo. And that is where the problem started in the Kula family. inkinga yaqala khona kunabafowabo. For his brothers saw that this one is loved by our father. Abafowabo babona ukuthi lo uthandwa ngubabakhe. The jealousy had not reached to a level. Jesus. Isikhwele. The jealousy Isikhwele had not reached to a level asifikanga ezingeni where they can conspire to kill him. Ababanga ukuthi bakwazi ukuthi bembulale. Because the code did not allow Le ngubo ayivumanga that he can be killed. Ukuthi abulawe. Because it depends Kuyahluka. Ukuthi the coat you are wearing, Ukuthi le ngubo ivela to whom does it come from? Ivela kubani? Because the moment you wear a coat, Uma umbethe ingubo, enemies start to sprinkle. Ayi, izitha ziyenqa. The moment you wear a coat, Uma umbetha ingubo. We are not talking about a physical coat, bazalwane. Jesus. We are talking about a spiritual coat. Masikhulume ngengubo kamoya. Usizwe emthandazweni umbathiswa izulu. When you are in prayer, you Ah, must be covered usizwe by heaven. emthandazweni izulu likwehlela. When you are in prayer, heaven Ngeke avume ukuthi ubulawe will never allow you uma to be killed. umbathisiwe. Be covered. Akulula. It's not easy. Wambathiswa umfana He was covered ingubo. With a garment. Ulwimi lasendlini ekhaya belithi ngulo wengubo. Up until izulu liza kuye direct. Kwaze kwafika a time when the heavens came straight unto him. Limehlisela injongo nehlelo lempilo yakhe. It bring the responsibility and the purpose. Yaqala lapho inkinga. The problem began. So lamagama okuthi nangu umphuphi awaqali eza ehla. The issue of "here comes the dreamer" does not come from when they ascended down. Aqala ekhaya enyuka ehla abatshela ukuthi bengibona yabona, I had a dream. He's telling his brothers. It started when he began to tell his brothers when he had dreams. Ngibone ithuba namkha a sheaf lami liphakamile lenu lisame ngakwelami likhothamile. Hey. Bathi bayichaza ngendlela yesinyama ngoba into kamoya uma ungekho ungakambathiswanga uyahluleka nokuyichaza. My God. Uthi ngamanye amagama uzama ukuthi thina sokhothamela wena na? In other words, you mean will bow for you. Baqala lapho kumzondo umfana. They began to hate the boy. But the source of the dream was coming from above. Kepha owehlisele leli phupho lalivela phezulu. Ngamanye amagama, it is possible to be hated from things of above. Kuyenzeka ukuthi uzondelwe into zangaphezulu. That is why uJesu uyibeka clear kithi encwadini kaJohn. Jesus. Jesus is making it clear in the book of John. UJesu wayenza yagqama. Uthi it is not for many things you are going to be hated. Hayi ukuthi kuyoba zizinto eziningi eniyakuzondelwa It is zona. Not because of your wonderful shoes. Hayi ukuthi izincathulo ezenu ezinhle. It is not because you dress well or you smell nice. Hayi ukuthi nigqoke kahle noma ninuka It is kamnandi. Not because you are fellowshipping with certain believers. Hayi ukuthi nikhonza nabanye But abazalwane. he is saying, for my name's sake, For igama lami, this world will hate you. Leli zwe liyakunizonda. And when he talks about the world, he's not talking about the people. Uma akhuluma ngezwe akakhulumi ngabantu. He's talking about the principalities Ukhuluma ngababusi that are governing the people. Ababophe abantu. So umoya okwazi ukungena ngaphakathi komuntu umfakele inzondo uwo For the inkinga. Spirit that enters somebody put a jealous spirit. The world is not us people, Hayi umhlaba kusithi. But it is what is roaming above the surface. Yile nto eyenzekayo emoyeni. For my name's sake, For igama lami, you will be hated. Niyakuzondwa. Ngiyacabanga ukuthi uJosepha impilo yakhe beyizoba lula I think Joseph's life will be easy had he understood that for the name of the Lord's sake, ngenxa yegama lenkosi, I will be hated. Ngiyakuzondwa. Here's my problem tonight. Nansi inkinga This is bangcwele. Something I want to submit even to you. Nanto engifuna ukuyidluliselana kini. From the version of my Bible, For ukuqonda kwezwi lami, it's saying the same DNA people, labantu abanegazi the elifanayo, same people that came from the same womb with him, labantu abaphuma esibelethweni they kanye naye, hated him. Bamzonda. It is not a hate that comes from malice. Akusiyinzondo evela komama. Malice, I mean ububi. The evilness. Yes, it is a hate that comes from envy. Eish. Ukuthi siyayifisa lento ngathi ngeyabakithi. We desire like this thing can be on That is why us. kuzoba nabanye babumpostoli abathi le ngubo oyithwele ngathi ngoba siyitholi ake sithole koba bubaba abanye abazosithwalisa yona basihlabe. Let's find other fathers who will give us this garment. Ngoba nala ensimini khona ukuba khona isikhwele. Even here in this valley, there is envy. Umuntu abe nesikhwele ukuthi uyathandaza abantu bayawa kodwa makathandaza akwenzeki lutho. People will have envy when you pray, but you Ngoba don't nala do anything. ensimini khona umona obakhona. Even here in the church, there. Wayengathi ibandla lakho liyazala lamalizali. Eish. Nala ensimini Even here in church, khona uba umona okho bakhona. There is. Ukuthi ungathi ugqoka amasuti amahle, mina soloko ngibembele lodwa elimnyama. But you wear a single suit. Khona lo mona ovunguzayo. There's this envy spirit that And is ngikhuluma roaming le nto around. ngoba ihlasela ibandla lase-South Africa But it's ne-Afrika. attacking the church of South La khona iy'nceku zikaNkulunkulu zixabanisa yinto zezwe. Where the servant of God are fighting for the things Iqiniso of this world. lasezulwini alisakhulunywa. The truth from the heavens is no La longer khona spoken. iy'nceku ziyakhompitha. Where there are seven, they are competing. La khona abantu bafuna ukubonakale bona Where they need kunoNkulunkulu. to be seen. Sho, la khona abantu inkazimulo sebayihluhlisile ezulwini bayibeke kibo. Where they have taken the glory of the Lord. La khona abantu bafuna ukuthi uma kwenze yena abantu bamuzwe ukuthi ufikile. Where they want to be celebrated. Kodwa uma uNkulunkulu angaveli uyamvala, ngoba azi ukuthi uNkulunkulu akakhethi bala. For God does not choose. Akathi ngumuntu wesifazane. He does not say you are Akathi a woman. ungumfana You wena. are not a boy. Uma uJehova ehlile, God has came down. akangavinjwa. He cannot be stopped. Akangavinjwa. He cannot be stopped. So lento yesikhwele ebakhona sebandleni ayiqali ngathi. This thing of envy, it does not begin with us in the church. Yasuka ngabafowabo kaJosefa. It began with the brothers of Joseph. Now lento eyenza ukuthi inyuke ukuthi iphupho liyaziphindaphinda. A dream can repeat itself. Now this is what is important. Nansi into ebalulekile. The Lord will not leave you unsettled. uNkulunkulu akaye kukushiya ungaphendulekanga. Yes, when he knows that he has given you something from him Uma azi ukuthi ukunikeze something evela kuye, and he's gonna visit you once and leave you. Angeke eze kanye bese akushiye. The problem is the vessel. Inkinga yile The vessel. problem is never the dream. Inkinga kulona iphupho. The timing of Joseph to speak the dream to wrong people is what put him in danger. Into uJoseph ayenza ukuthi arobhe abantu iyona eyamfaka enkingeni. Qaphela ukuthi ukhulumani isikhathi bani nabobani. Be careful what you say and to whom are you saying this thing Now and what time. the Bible says iphupho manje liyazishintsha lithi ubona ilanga nenyanga nezinkanyezi ezi-11 zehla zimkhothamela. Manje inkinga yami akaqalanga kubaba. The problem, it did not begin from his Uqala father. futhi kubafowabo. It began from his brothers. The procedure isebenzile, into emlimazile bangcwele. Uhlelo ilona elamlimaza. Ngoba ngokwazi kwami uNkulunkulu makazifunga uthi nginguNkulunkulu kaAbraham, Isaac noJacob. When God says, "I am the God of Abraham and Jacob," Bekumele ukuthi into yasezulwini mayifika aye kulo uNkulunkulu aya kuye. When the things from the Lord come, you will need to go back Athi baba to khona into God engihluphayo engayi-understand. And say, "Father, there's something bothering me that Waya I don't kubantu understand." abangambathanga. Go to his father naked. Waya kubantu abanganangubo. He went to his father without a garment. Waya kubantu abangayi-understand nokuthi ibheke ngakuphi. He went to his father not understanding where he Enye comes into ezokulimaza from. Other thing that will hurt you. ukuthi before uthi uyoqala umthandaza uthandazi nawe. Before you go to pray, Bathi khona umprofethi ovelile ngapha sawugijime uye. When they say there's a certain prophet, Inkinga akusimprofethi. The problem is not the prophet. Inkinga uwe. The problem is you. Qale waxhumana naye umdali na? Did you first consider God? Imessage yakhe yafika kubaba. The message got to his father. And ngiyacabanga noma iBhayibheli lingasho indlela efike ngayo kubaba into enza ukuthi nolimi lukababa lishintshe. The thing that made the tone of his father to change is Ngoba the there way were the message 11 reached. Brothers of Joseph. Ngiyacabanga uRuben or omunye uSimon ufike kubaba wathi hey phela umfana wakho nangu omphila ingubo uyangibona lo mthandayo. Hey. Uthi manje sithina siyosokhothamelela ubona ilanga. Ubaba naye noma afika ukhuluma ilimi labantu bezwe ngoba ispirit eseqale sangena ngesezwe. Eish. uEli mina ngimsoli uma uHana thandaza ekhala angamuzwanga ubesekaxhume asihlukile kwinqumano wakhuluma izinto ngokwenyama kodwa uNkulunkulu wamhlonipha ngenxa yogcobo. Jesus. Wakhuluma amagama uthi next year by this time uNkulunkulu wa-honorisha ukuthi umuntu ukhuluma into ebuya kumuntu wokukholwa wayiphindisela ngokukholwa. Jesus. Okay, now uma ubaba khuluma nawe uthi ukhuluma nawe uthi usho noma amagama mfana wami uthi mina noma makho. In other words, you say, "Me and your mother." But ngawuchecka ngendlela ubaba akhuluma ngayo, ubaba Just the way uhlupha the father is speaking. uthi mina ngazi ngigitshwela nguJehova, angazi ngikhothamele omunye. I have never bowed for other gods. Ubaba makakhuluma akamrebuke to a sense yokuthi lento eyikhuluma kwi-wrong, uthi akoyolalelisisa kahle mfana. Jesus. Lithi iBhayibhile uma ngalicheka lithi ubaba uphinde wambheka. The Bible says his father looked unto him. Wam-observa ukuthi le nto ayizwako ngempela na ucommitted kiyo. What he's hearing, is he committed unto Ngoba him? ubaba ngeke akushiye The father cannot leave you njengabangani bakho. like your friends. Uyoqala kuthandazele. He will begin to pray for you. Aku-observe Akubheke ukuthi are you sound? Ukuthi uright na. Uzwe kahle ngabe ngempela na? Have you heard him correctly? Are you indeed convinced Ingabe uconvinced ukuthi it is the Lord talking to you? nguNkulunkulu okhuluma nawe? Akajahi ubaba makakhuluma The nawe. father does not rush when he's speaking. Akadismiss, akakuzondi. Akakususi, does not Kodwa take. uletha i-sense of correctness. Uletha umqondo Yes, wokuhluzeka. uthi buyela kuye lo ukubonisa iphupho. That go back to the one who showed you Yekela the dream. abafowenu. Leave your brothers. Ngoba le nto ekulimazayo But the thing that is unaka abafowenu. you are considering your Abanye brothers. baqale nawe ensimini, yes. They begin with you in the Kodwa field, masukubabheka, but don't look at them. naka le nto uNkulunkulu akunike yona. Focus on what God has given you. Abanye bayasebenza, wena usebenzi. Others are working and Phuma kibo. leave them. Naka le nto uNkulunkulu akunike Focus yona. on what God has given you. Abanye imali ivela ngapha nangapha. Others, money comes from this side Esinye and this side. asazi ukuthi sibuyaphi. We don't know where it comes Usukunaka lokho, from. naka le nto Focus on what God has given uNkulunkulu you. akunike yona. What God has given you. UJosepha wathi baqeda ukucorrectwa, ngoba lithi iBhayibhile the father rebuked him, eh? Jesus. Yeah, because the father must rebuke. Baba kufuneka ukuthi ahlalise kahle. Ake ngingene kancane la, kancane kancane. Bayahlupha boPastor G abangafuni ukurebukwa. Ya, ngiyayiphinda lento, aboPastor G bayahlupha ngoba abafuni ukurebukwa. Bancwele ebandleni noma ungavutha kangakanani, ngizikhulumela nami phela, ngiziguphi, kodwa shiya space sokucorrectwa. Leave a room that even if the Father in heaven has spoken to you, your parents on earth, when they instruct you to say what you are doing is right, but you are going it by the wrong way, ngoba le nto yokukhuluma nabafowenu kuye kulimazayo. Iphupho lifikele wena, lifikele ngabafowenu, kodwa mhlazane kuqala ulinike abafowenu uzoba nenkinga. Number 2, ake ngikhulume le, uPastor G angathi manje ngoba iphupho lifikile kusho ukuthi manje sekangaphezulu kobaba. Umoya wokuseva ekhaya kumele uhlale ukhona. Angizwakale bangcwele? Amen. Angizwakale bangcwele? Amen. Imibono emibili endlini eyodwa ayiphili. I-servanthood yakho iyasikhomba ukuthi you have desired to serve in the house. Noma uNkulunkulu akuhlupha ngokuthile, but you must have a heart of a servant to humble yourself. La ngikhuluma ngesibindi vele. Abanye bazinika ama-title abangaqualify kiwo, babizwe kodwa banayo igrace, bashaya izinto izwe lize lihleke kuthi umfundisi isibani bani, kanti igrace ye-office angene kuyo akusiyo yakhe. Bekumele nje ahlale lapha kupastor namkha kuprophet, bekumele ahlale mhlambe ku-apostle, wakhetha ukuthi yena uzenza i-teacher, zimshaye ukuthi awusayenzi intando yasekhaya. Ungabulala iphupho, don't kill the dream. Ukuthi phela into kaNkulunkulu ayisho ukuthi wonke umuntu uzoyi-approve avume ukusho. One of the signs ukuthi uNkulunkulu uhamba nawe, somewhere down the line you must face rejection. Kwale uJesu eNazaretha, bangcwele, eNazaretha uJesu zange bambona, bathi lo indoda nomuntu owakha amaplanga, asimbheki nokumbheka, asifuni lutho kubuya kuye, because he understood that the assignment he had is greater than the people of Nazareth. Kuba ulalela abantu baseNazaretha bekazo-aborta into esinisa mina nawe. Cela ungizwe kahle, ukubulalela abantu baseNazaretha namhlanje bamunisi mina nawe mhlambe basesendumbeni sikhuluma nabantu bemimoya yaphansi. Le futhi angiyikhuluma ingabaza vele mina. Nemimoya asihlangani. Ngale ngoma ngifanele ngiyi-understande kahle ukuthi ikhuluma ngamuphi umoya. Ithi nemimoya, nemimoya, ngiyathula bese ngifika la ithi ngasho umoya engcwele, la ngiphuma khona-ke manje. Angithi ungayiculi mzalwane. Sometimes nje uthi nawe uhlangane nabantu bezwe licule emngcwabeni yimimoya, abanye bakhuluma imimoya yabo, uthule uthule, makufika kumoya incwadi wona lo nguwe engiwaziyo, bese ujike nabo nawe, ujike nawe, ujike ujike ngamandla, ungaphimisi ngolwimi lakho into ezophakamisa into yezwe, phakamisa uNkulunkulu ongaphakathi kwakho. Sengiyavala, sengiyathandaza, sengiyavala, sengiyathandaza. Now lithi iBhayibheli lami, from this point uma baba sekakhulume naye wamprepare indaba yokuseva, wathi mfana angali ingubo ngikunikile, ugcokile, ngiyakuthemba, kodwa mina njengobaba abafowenu sebaphumile bayeshekeni, balusa zami izimvu. Ithi makhelwane, balusa zami izimvu, ngoba akekho lusa izimvu zakhe, usilusa zikababa sonke. Yayibona umessage obuye ekhaya kubaba uthi balusa zami izimo, ngibashiye eShekemu, ngicela ubayisele lokudla, ngoba khona ukudla kwabelusi, khona ukudla kwezimvu. Ubaba uyaziphumela ekuseni izimvu zakhe, ahlola amadlelo, ahlola amadlelo ekuseni, balela belusi, yena angubaba aphuma athi namhlanje ziyoluselwa ngapha eShekemu, abuye athi nakafika athi belusi ngicela namhlanje i-direction iyashintsha, anisayi ngaseHebron, liya ngaseShekemu, niyodlula ngaseShebron Hebron. Baphuma abafana ngemessage yasekhaya yasekhaya ukuthi baseShekemu, kodwa along the way, ngoba ngabantu abangambathiswanga, baphelelwa inhliziyo Shekemu, bayehla baye eDothani bangamtshela ubaba. Ubungozi obuzokwehlela lokho ukuthi uthi uNkulunkulu athi wait patiently for me, and then you decide to move on your own, uye eDothani, kanti izulu likwazi useShekemu. Izulu likwazi kuseShekemu, alikwazi wena useDothani, usemane wazingenela eDothani. And eDothani ubungozi bakhona ukuthi you are more vulnerable to any attack, and nalezi zimvu ngazilahlekela ngoba uziyele eDotheni ungamtshelanga ubaba. Wakhupha isikhafuthini wathi ngesabelusi, thatha mfana. Ngiyambona uPastor G aphuma gijima, afike athola abantu bangekho eShekemu, baseDotheni. Lithi iBhayibheli wazulazula. iBhayibheli lithi kwaba khona indoda abayikhulumi ngegama, because the Bible says we have a counselor, a guide, ngoba mawungibathisiwe khona indoda ezokuhamba nayo ikutshela ukuthi hayi, behlile, behlile, and njengoba behle nje bona behle mina ngingekho, bangishiye la, kodwa wena ngizohla nawe. Bangcwele, ithi iBhayibheli lami bambona ehla umfana uJosefa ngengubo yakhe imbalabala. Noma ehla bambona ngathi uhamba wedwa, babona ingubo bathi nangwa loya wamaphupho, ngoba bazohlasela ngalento uNkulunkulu ayitshale kuwe. Inhlaselo azizi ngoba umuhle, uli-yellow bone or utall, dark and handsome, ziza ngoba lento etshale kuwe. Azizeli ukuthi isibongo sakho ngwakabani, ngwasebukhosini, awusuwasebukhosini. Iy'nhlaselo ziza ngoba lento ekuwe ombathiswe yona nengaphakathi kwakho ekhulumayo iyona ekutshelayo ukuthi ibanga lakho liyobangakanani. So when you get attacked, you must look at the weight of your attack and look at the weight of your dream, and you compare, this is worthy to attack me, ngoba lento engiyithwele iyasinda, ngoba inhlaselo ziya ngeweight yephupho. Ama astrologists nabo ungakhuluma nabo ukuthi uma lilanga nenyanga zishifta nezinkanyezi, that is what we call a cosmetic move. Yayizwa bathi abastadishako ilanga nenyanga zikhambi, kukhamba umhlaba. So ngamagama uNkulunkulu uthi kuJosepha ngiyonyakazisa into enganyakazi, le nyakazayo ngiyimise ngenxa yalento engitshale kuwe. Lokho kungamuvi kuzomuva ngoba sengikhamba nawe. Uyayizwa? So uma ehla eya eDotheni, wehla uNkulunkulu ukhamba naye, bakhuluma amagama anegative angamamukeli. Cabanga ukhuluma nje umuntu, kodwa lo oza kibo uthwele into zabo, ngoba sometimes umuntu ungamhlasela ungamuzwa kahle, uthi hayi, bengilinde mhlambe uPastor G or upostoli uzomunye umfundisi or umama umfundisi namkha umprofeti kazashumayela, uthi ungathi awumuzwa, kanti uphethe isikhaftini sakho, uhlasela umuntu ophethe. Loyo mbhekile unawe edotheni, naye ulindo kwakhe uthi kanti sami isikhafuthini siza nini. Lo mlindile kanti uNkulunkulu akabhekanga yena, uphathise lo omnyazile. Ngiyazama ukukuphaphamisa ukuthi indlela uNkulunkulu ayosebenza ngayo yokumangaza nawe. Ngelinye ilanga uyo-expect ukuthi uze uphethe esihlabe esontweni, bakubeka izandla singasuki, ucabanga ukuthi hayi qobo ngathi seliphelile, kanti likhona liyavutha. Uthinte ngomunye umama nje olihlalelayo la esontweni, athi sawubona, uzwe ipain inyama ikhamba, kanti isikhafuthini sakho behlezi komunye. Ungamjwayeli uNkulunkulu indlela asebenza ngayo, ungavumi ukuthi umjwayele. Mevuma kwembathe ubusuku nemini ukuthi baba ngingewakho, enza intando yakho ngami. Uma eza bathi asimbulale lo, asimbulale. Akubulalwa yena, kubulalwa iphupho, ngoba iphupho liyabacasula. Iphupho vele namhlanje uqaphele uma ukhuluma into zasezulwini, abantu abasekele ngezinto zabo. Nalo ngathi uthanda uku-invitwa, sengiyakulungisa. Ngelinye ilanga uthi u-invitiwe, ufike ukhuluma into yasezulwini, bathi awusayitholi pulpit, awusezi la, ukhuluma into yakho, sisekele la. Ungibona nginje, ngingumfundisi, ngibuye Limpopo. Lapha eLimpopo bangiphila ikomo, ngayihlaba, ngayibeka ngaphathi kwesitandi sesonto. Impethu maziphuma bathi ngabantu ozobalana. Mawukhuluma into ephambana nalento engiyenzile, awusezi. So thina khululeka, uyothi noma ukhuluma ngeholiness sikubheke sithi ukhuluma into yasekhaya, sikhamba nawe. Sanctification sithi uphethe yona. Waqala waya ku prosperity kakhulu, sesithi mfana uphethe inkomo enempethu yini, ngoba thina ivangeli esiliphethe likhuluma ukuphelela konke, alibandlululi. Asimeni ngenyawo, siyathandaza. Asimbulale sibone ukuthi kwenzakalani ngephupho lakhe. Sho noma amagama, baba umfundisi, ngivumele ngisho ukuthi njengoba afuna ukubulawa nje, akubulawa ukuthi kuza yena nengubo, sekubulawa ukuthi nje iphupho lakhe nalo lasale lifa, ngoba makaqhubeka aphila iphupho kungenzeka lenzeke. Sho noma amagama, kune faith nyana ekhona esitheni sakho ukuthi njengoba uphila kuwe kuhamba nje khona into engayenzeka. Kobuye ngiphaphamise ngithi kuwe kune faith nyana ekhona esitheni sakho, kunokholwa isitha esinazo ngawe, sithi sikulwisa nje, kodwa kunokholo elikhona ukuthi lo muntu siyambona ukuthi iphupho sekasondele, iphupho sekabandamele. Manje ukuze iphupho angafiki kilo, ahlangana nalo omtshelile, kube ngathi lo omtshelile unamanga, asimbulale, kanti ingubo yala. Awuyoprotectwa ukuthi mhlawumbe ubeke izandla kaningi, uyoprotectwa ukuthi lento ehlezi kuwe wake wavuma na isandla sikaSomandla sikwemphathi. Hallelujah. Let's give God a big hand of praise. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. It is time that we go and protect our dreams. Hallelujah. It is time for us to protect our purpose. Actually, the Bible iveza indaba yephupho. Hallelujah. Kanti leli phupho li purpose. Angazi bandla liyayizwisisa na. USathana kahlaseli ledokodo leli, uyalazi lalibuyela khona. Unenkinga nepurpose uNkulunkulu ayibeke phezukwakho, ngoba yona eyinkinga ezweni likamoya. Le purpose yakho yiyo enenkinga ezweni likamoya, yiyo ekwazi ukumelana na the principalities that govern one's mind, because ihleleke ngohlelo likaNkulunkulu. Ipurpose yiyo ezwa uNkulunkulu better than ledokodo ligqokile liyingubo, ngoba ebuya emazulwini, liyingubo ekwazi communicate enobudlelwano better than this body with the Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. That is why it is very important uthi ungatsheli noma ngubani noma bani ngale ndaba. Yepurpose uNkulunkulu ayinikeze wona. I once ngayikhipha mina ipurpose. Let me tell you, ngayikhipha impurpose mina. Ngathi this is what God has told me about. But instead ukuthi ngiye la ngithe ipurpose yami kumele iyoqala le, bangithumela kwenye indawo. Angazi ukuthi kanti la ngithumela khona kula ngiyovivinywa khona, kula ngiyofunda khona. Anything happen for the reason. Hallelujah, hallelujah, glory to Jesus, glory to Jesus. Bathe bamthengisa kanti bam-aligna nepurpose kaNkulunkulu. Bathi bashintsha the direction yami la, ipurpose yami, because babona ukuthi mangafika kuyo kuyokwenzeka izinto. Bangithatha bangithumela, kanti is another assignment for me to learn to trust in the Lord without any other source, but putting God as the only source for his purpose, for the dream. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Qina kule phupho lakho. Siyothandaza, siyothandaza. As we are going to pray, I just want someone to go deep down to say, "Lord," kungenzeka elakho iphupho sewungakalazi, kungenzeka ipurpose yakho asongakayiboni, you are still beating around the bush, but buyela kubaba. Hallelujah. Buyela kubaba, because your plans, his plan and your purpose are connected to him alone, not to us as prophets, apostles. Siyathanda ukutshela abantu izinto esingekho nakuma confirmation ebangabe bayaziconfirm, kodwa umuntu ahambe ngento ayizwe kumprofeti noma ayizwe kumama othize angayizwanga kuNkulunkulu, bese ayiconfirm, bese yena uyithatha as raw as it is. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. They need this body to destroy the dream. They need this body to destroy, because once umoya noma umphefumulo usuka kulomzimba, uphuma kule dokodo, it is over with the dream. But if ubeke indaba, uthinte enye indaba ukuthi when God's hand is upon you, your dream is protected. No one can touch you. Hallelujah. They can plan what they want to plan, but no one will kill you. They can do whatever, they can't do anything. Hallelujah. Because God knows you. He sees your garment, umbethe yiphi ingubo, your dream imbathiswe yiphi ingubo, your purpose uyambathise yiphi ingubo. Can we all pray? Father, we thank you, we praise you, we worship, we honor you, we magnify you, Lord, oh God Almighty. Thank you that in the power of the Holy Spirit, oh Lord, oh God Almighty, we are going to stand and resist, oh Lord, oh God Almighty, any other ungodly spirit, Heavenly Father, in the spiritual realm that is against our destiny, against our God's plan and the purpose right now, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father, thank you for your word is alive and active. Thank you, Lord, for bringing us hope that as long as we are wearing the correct garment, but not the physical garment, the spiritual garment, no one can be able to take our lives away from us. Heavenly Father, thank you. I do pray tonight, let our dreams, let our purpose be protected by you personally in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, we thank you, Lord, tonight that in your presence we were filled by your presence. We were as you have planned. In the mighty name of Jesus, a dream and plan. Heavenly Father, we are not going to separate them in our lives in the mighty name of Jesus, because what you have planned shall come true. What you have planned in the mighty name of Jesus shall be protected. Father, we thank you that your word is alive. Thank you tonight, O Lord, O God Almighty, Heavenly Father, to take care, O Lord, and protect, Heavenly Father, and not to say, to give any other person, Heavenly Father, about what I dreamt, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Heavenly Father, because spirituality counts when we speak heavenly things, in the mighty name of Jesus. Moya Ingcwele, Moya kaNkulunkulu, siyabonga namhlanje ngegama lika Jesu Christ. Ukhulumile nathi, Moya Ingcwele, ukhulumile nathi, Moya kaNkulunkulu, ukuthi they can plot against our life, but as long as, oh Lord, we are embedded, oh Lord, in your plans, in your purpose, Heavenly Father, no weapon formed against us that shall prosper, because you are the God of your own words. You are the God, oh Lord, oh God Almighty, that will keep on protecting us in the name of Jesus. Heavenly Father, we have encountered our enemies, but we can see, oh Lord, that they are the destiny killers, and we will not form part of their statistics in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Indamaka yobesi labakasha ibateka alamanda bekole basiataka atelebosia. In the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Son. Thank you, Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. We give you honor, we give you praise. Dwala la madwala. Sonini na nini, Alpha na Omega, in the mighty name of Jesus. Busa njalo. uNkulunkulu onamandla, busa njalo. Dwala la madwala, busa njalo wena ongahlula ilitho. Namhlanje siletha izibongo kuwe. Siyabonga ukugqwaliswa ngezwi in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Father. Thank you, Son. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name. Amen. Let's give God a big hand of praise. Hallelujah. Thank you so much. Siyabonga kakhulu.